Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uma ngaze abaningi umculi kaMaskandi Igcokama elisha umthandeni Manqelo abavala umlomo abebekhuluma kabi ngegama lakhe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibolo khona le video. Mangoqala usidionele elikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ubavale umlomo umculi kaMaskandi Igcokama elisha umthandeni Manqelo abebekhuluma kabi ngegama lakhe njengoba yokusolakala ukuthi uhambo lola lithathile luya eUnited Kingdom uphefuma khona lungamanga ubalekela umcimbi obungempela sonto lapho bekubizwe khona oMaskandi ahlukene kwimpoqozeko uMaskandi Festival yena wasala ngaphandle ubese veza indaba zokuthi kune performance embiza ukuba ayoperforma khona eUK. Abantu ezinkundleni zokuxhumana bebekhuluma okwahlukahlukene kuthiwa unamanga umthandeni kodwa isukwini la izolo ubonakele ngempela eseperforma basaleke abantu behlukane phakathi abanye bajapha bebejaka ngoperforma eUK usihambele uye Holy Eden. Abantu babe nokukhuluma okwahlukahlukene kuyimanje kunamavideo asabalele khona ezinkundleni zokuxhumana. Mina bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kweni ngalo loluhambo lukaMthandeni ukuthi wena uzizwe kanjani ngalo. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.